Lena inoveli yethu esiyibhalelwe uSandile Thwala kanye noMinenhle Mtshali phansi kwesihloko esithi Impi Yezigodi Oyaya, isahluko sama-43 season 1. Lufiko olungaliyo okuyilo oluhlanganisa imindeni kuheleza umoya wothando nozwano. Kukuhle nje kudelile. Nanamuhla-ke yilo lolu suku olubungazayo lapho nezingane ziphuma zingena umuzi nomuzi ngegama lokuzodla uChristmas. Nakhona singasihamba sonke isigodi lesi ziqede zonke izinkalo kodwa khohle ukuthi zizosutha. Luhle lolu suku. Ilona lwenza sikhumbule ukuthi thina ndle emnyama kakade saziwa njengesizwe sentobeko nothando. Nalapha-ke kwaMkhize kubungazwa lona lolu suku lwekhethelo. Kuhle, kudelile, kufinya ngendololwane. Kusenjalo, kuqhamuka uhlobo lwemoto ewuhuntshe emhlophe eyakhiwe ngesakhiwo seyitekisi kodwa ebonakalayo nje ukuthi lena inani layo liphezulu. Ifika imebuqamamana nesango lalana kokhabazela, amafastela ayevaliwe ungakwazi ukubona ongaphakathi uma ngabe ungaphandle. Bhuti mdala, bengisaya ngapha esitolo ngifuna ukuyothenga nje ezinye zezinto ezishodayo lapha ekhishini njengoba sipheka nje. Uzinhle elungele ukuyovulisa. Oh Zinhle, yini manje lesishode siphoqa ukuba nize niye kulezi zitolo zala idayisa lezi zinto ezingahloliwe. Bengishilo nje ukuthi balani konke okudingekayo. Ubheka umuzi edame eqhabula ubhiya wakhe ayewuphethe ngesandla njengoba ehleli nabafowabo eceleni kwabo umqaphele ematasa ngokosinyama. Hayi ngiyacabanga nje bhuti ukuthi kube ukuphunduleka ngokomqondo ngobuningi bezinto khabazela okudala ukuthi umuntu agcine libala. Akuyona into etheni vele ngizobuya nje khona manje. Kuqhuba uZinhle. Oh people unobuhle ngaphela mina ubuhamba naye. Kubuza umphikeleli. Hayi ungaphakathi ekhishini khabazela. Usamatasa ngokunye yingakho nje kuphuthuma mina nje manje esitolo vele kuseduze. Eshe yophuma ngesango. Akuphelanga mzuzu engakanani uZinhle ephumile yazamula insimbi yomlomo amahlandla amathathu. Nokwathi besathukile kanjalo kwaqhubeka lokhu kuqhuma kwesibhamu okwenza wonke umuntu kwanzima ukuthi aphume ngayo leyo nkatho ukuze bebone ukuthi ubani lo osedumisa izulu lezandla duze nomuzi wokhabazela. Okuyikho-ke kwadala ukuthi nalabo ababedubula bethola ithuba elikahle lokushaya utshani ngayo leyo nkathi. Emva kwalawo mahlandla amathathu okuqhuma kwesibhamu kwasuka esikhulu isiphithiphithi. Lezi nsizwa zakaMkhize ngelikhulu ijubane ziphume emva kokukhumbula ukuthi kambe uZinhle akakabuye esitolo njengoba kuqhuma isibhamu nje ungaphandle komuzi. Zinhle! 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 Kumemeza umphikeleli emva kokuba bona uZinhle owayeselele phakathi nomgwaqo kuyithanda lalegazi. Bagijime bonke kuze kuphume nababesendlini kanjalo nomakhelwane nababa besashaqo ukuzwakala nje kwesibhamu emini kaBhango usuku okujatshulwe ngalo. Zinhle! Zinhle dadewethu! Zinhle dadewethu ungavumi mntaka baba. Ungavumi dadewethu. Ungavumi mntaka, ungavumi. Esehefuzela kuhlangene konke nje nezinyembezi sezicwebe emehlweni. Ukhala nje usembambe ngezandla zombili udame emthinte ezihlathini samuntu ovusa umuntu olele. Afike noNobuhle esehefuzela akha ngodadewabo owayebanjwe umfowabo kuleyo nkathi ubhekumuza kakhulumi nokukhuluma ulokho eqolozela uNobuhle njengoba ephansi nje. Asidinde nayo uNobuhle enyakazisa udadewabo kodwa manathule nje amehle wavulile eqolozela esikhaleni esisodwa. Luphenduka usuku lwendumalo nokugedla kwamazinyo usuku obekufanele lube usuku lwenjabulo kwaMkhize. Ukhabazela wathula njengani ibiyalela kubuza umphikeleli ngesankahla ukubhekumuza. Akukho esesingakwenza ngaphandle kokuthi samukele ukuthi uZinhle akasekho emhlabeni. Engakaqedi nokuqeda ubhekumuzi amngene emlonyeni umqaphile. Samukele bhuti. Uthi samukele bhuti ukuthi uZinhle akasekho emhlabeni. Khabazela uyazizwa ukuthi uthini? Khabazela udadewethu lo. Ingane kaBabe nomama lelele la ngento engahlangene nayo engineqiniso Khabazela laziwe mina nawe ukuthi labantu abenze lokhu akukhona ukuthi bebehlosa ukudubula uZinhle akanacala kodwa inhloso bekukuzwisa wena nathi ubuhlungu.
Njengamanje ingane kababa nomame engayishiyela ibele izofa ifela izinto engazazi futhi engahlangene nazo. Kuqhuba umphikeleli zehle manje nakuye uBhekumuzi inyembezi. Ngaleyo nkathi uNobuhle useyasibhonqa nje ukukhala phezu komzimba kadadewabo owayevele esebona nje ukuthi akasekho emhlabeni. Kodwa sekwala khona nje ukuthi amngele inhliziyo yenqaba. Akasekho Khabazela. Ayisekho ingane kamama nobaba. Akasekho bafu. Ekhothama uBhekumuzi ethinta umne wabo kanye noNobuhle. Ungaze ulinge nje ungithinte mina. Ngishiye phansi ngoba kunje kungenxa yemisebenzi yakho. Kahle kahle nonke la ekhaya. Namuhla udade wethu kunguye yedwa ebengisele naye. Akasekho emhlabeni egameni lokukhohlakala kwenu. Ukukhohlakala kwenu Khabazela. Athi usondeza isandla umphikelele ngenhloso yokududuza uNobuhle kube inhlanga zimuka nomoya. UNobuhle asibambe asilahlele eceleni. Nawe ngiyeke ngishiye ngoba angazi ukuthi njengoba ungibambelani ungibambela into ebhekiphi. Niyajabula ngithi niyajabula njengoba sekanjena nina niyosha esogweni nishela indlela enibole ngayo. Kusaqhuba uNobuhle. Indlela ayidubuleke ngayo Zinhle yayibucayi kakhulu njengoba eyodwa inhlamvu yangena maqondana nenhliziyo enye yangena enhla nasesibeleni kwathi esithathu yangena yashaya maqondana novalo esifubeni waphelela khona lapho Zinhle.